Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyaxoxa futhi. Well guys, ngeke ukuthi yimi ngedwa obone lento. Nimbonile umpumelelo ukuthi ubuso bakhe bube njani? Mayibona ukuthi nangumngani kaVuyo, uVicky. uVicky lo osenixabanisile lo kuthiwa uyi-crush kaMpumelelo. uMpumelelo uvele ubuso bakhe yabo khona lo thena he's cruising nicely. Yabo uMpumelelo asimboni efikile la kuthiwa khona mdala, la kuthiwa khona uyilento ayishoyo ukuthi uzoba yiyo ubaba, uzoba namakhosikazi awu-7. uMpumelelo usaqeda ukusitshela nguNosipho. uNosipho lo asemtshela ukuthi kuzophuma iy'nkomo ziye le kaNosipho. La bakwi-VK kuhlanganise uMpilo. uMpilo ucelile kumseleka ukuthi ufuna ukukhipha ama-siblings kanye nabantu bakaMpumelelo. Laba-ke ababili okuwuTirelo noVuyo. uVuyo kusetshela uMpilo ukuthi khona enye indaba afuna ukuthi nje ilungiswe la ku-TV izwakale, ngoba le ndaba isize yaqhatha imindeni le yenzeke kuyena noVicky. Noma ngingamzwanga kahle uVuyo ngesikhathi echazela uMpilo, ngisazobuyela lapho, kodwa kube nokuthi engathi bekusetshenziswa uVicky, esetshenziswa uMpumelelo ukuze kube khona into ayitholayo. Manje-ke uVuyo ulethe uVicky ukuthi-ke nangu yisho-ke phinda lamagama akho. Asakafiki-ke ukuthi-ke naba sebehleli la kuzosuka khona umsindo. uVicky maye walker noVuyo, hayi boMpumelelo. Uyayibona lento le sike sibuke kwamanye ama-shows, makubonakala ukuthi lo mfana ufuna loya girl ebe nale yanto ebusweni, ilento eyenziwe uMpumelelo. Hayibo ubaba kaSingabakho uhleli, kukhona noSingabakho la kule VK, noma kaSingabakho ukhona, usajabuliswa yi-crush, usajabuliswa uVicky ongamphula inhliziyo yakhe. Yabo uVicky kulento encane nje ngizwile ekhuluma, ngivele ngafisa ngathi engabe inhliziyo yakhe noma ingqondo yakhe ikuVuyo. Ngezathu nje kuthi ngeke ngikwazi ukuyichaza lento, angifuni imixabane, kodwa uyambona umuntu yabo odinga nje u-10 minutes ukulungisa into ende. Ukumbona umuntu ozalo uthi nje ake nimnike u-10 minutes, futhi u-10 minutes emkhulu, u-5 minutes. Uyambona umuntu okhuluma uthi yabona ukhuluma esishayela ispikili uzwakala, ngoba umfana masimlalela. Bengizonichazela ngokuthi ninaki ubuso bukaMpumelelo ukuthi injabula nayo. Waze wajabula uMpumelelo ejabulela ukubona i-crush yakhe. uMpumelelo guys, nike niyibone lento le, siyahleba-ke manje. Nike niyibone lento le emalokishini nasey'ndaweni mhlawumpe kuthiwe niyambona ulona, yabo ugeli lo khona nje endaweni enimaziyo, mhlawumpe ukuthi-ke ingane yakabani noma esontweni, yambo loyo isimo sakhe nisi-understand-ayo ugeli. Mase kuba kuthiwa-ke hayi, uyabo kuthiwa i-boyfriend yakhe ubani nobani nobani, kodwa kube kungasiyo ama-boyfriend akhe okwangempela, ngesimo sakhe ukuthi kwenzela ukuthi ajabule, ngoba kuyaye kwenzeka ukuthi odadewethu laba esiba-understand-ayo ukuthi badaleke kanje, uthole ukuthi-ke maye nama-boyfriend amaningi uyajabula, uyakuthanda nje lokho ukuthi unama-boyfriend amaningi. Shuthi nakubafana maye nesimo sokungaqondakali kahle kuba yinto efanayo. Niyambona lo odansayo, ngizama ukunibekela lento, yazi ngempela mina ngicabanga kanjalo ukuthi ngempela mhlawumbe uzoyixaka
wena unobuthele boyfriend yakho iyahlupha, kanti usuke wagona umuntu ofanele u-understand isimo sakhe, ngoba laba nesimo sokuthi sifanele sisiqonde bathanda ukuba no-partner abaningi. Indlela abayiyo ukudaleka kwabo. Angithi nambona nje lo odansayo, umzala lo odansayo useze waya ngisho phesheya. Umbona nale ntombazane, mina ngize ngithi koda-ke ngoba ene-manager esenalo dumo, kube ukuthi bayamsiza ukuthi ayivikele, ngoba vele iyamjabulisa lento ukuthi abe phakathi kwamantombazane. Ngeke ngisho ukuthi ngisho ubani ngoba nizosuke nilwe nami. Mina angilwi, ngizama ukunibukisa lento ukuthi uyayibona leyo, ngoba uyadansa uke watrenda baze bakhuluma ngisho ngaye kwenye i-podcast. Lo bhuti lo wagciwa kakhulu ukuthi umsukelelani ngoba ayikho into ayenze. Mbukeni namantombazane ukuthi amjabulisa kanjani amantombazane. Angisho kabi, kungenzeka ukuthi uhlushwa i-boyfriend wena uthi hey lona yonke indawo ukhona, yonke indawo uyatholana, kanti isimo sakhe ujabula ngakho khona lokho ukuthi bebe baningi eduze kwakhe yisimo. Mhlampe wena awakaboni kahle, ngoba ngempela uma uzokhuluma nalona nje onganaso isimo sokuthi usi-understand umqondo kahle, uzobona ukuthi uma ukhuluma niphendulana ngokuthi niyazwana, niyahambisana, niyalalelana, nenkulumo iyahlangana, nezinto azenzayo uyayibona. Umuntu osewenza izinto ongayiqondi kahle noma ekhuluma awumuzwa ukuthi uthini, kodwa uney'ntombi uthanda iy'ntombi ey'ningi, uthi uthanda abantu besifazane, understand ukuthi lona kudaliwe. What if hayibo nami ngisole kodwa ukuthi hayi ngiyayibona leyo bungane, kodwa ngibuye ngithi hayibo angafakanga into wrong emagcekeni le fanele ukuthi uLandla ayikhiphe. Lento lena sisebenza ngapha. Niyakhumbula ubaba uMseleko ehamba ney'ngane ekuqaleni kwenye isizini ethi ngoba akasamukelanga isiphiwo, angazi isiphiwo kanjani, manje iy'ngane azikho right, useyahamba bayolungisa iy'ngane, bayonaka indaba yabantwana laba bebengaphathekile kahle, ngoba yena ubaba akayamukelanga i-gift, shuthi ngendlela noma akayinakisisile. Manje sekuvela lawo ukuthi uLwandle noMpumelelo nabo banesiphiwo. Mhlawumbe babengathenda izinto zabo lezi-ke zaMpumelelo noLwandle nesiphiwo, mhlawumbe uMpumelelo siyomuzwa uma esekhuluma ukuthi uthini. Hhayi ngeke guys, ngeke. Khona kubuye kube ngathi khona into esi-off manje, ugesi ucishile. Masizohleka. Nami ngiyahleka guys, kodwa mina ngisuke ngihleka kungasiyinto ebalulekile. Ngeke ubuzwe into ethinta impilo yakho nengaze ikulimaze empilweni, nento futhi engafaki wena wedwa, sifaka imindeni eminingi nabazali bakho-ke nesithunzi sabo, ngoba phela ezinye izinto yizo lezi ezenza abantu bethi imfundiso ithini, yabo. Uvele uhleke ku-TV, phela ngeke sithi uphendulile into ezwakalayo ngoba simbonile ade ehleka, kodwa futhi le journey ayithathayo idinga abantu abanomqondo oqinile, idinga abantu abanomqondo osebenza kakhulu, ngoba manje uma uzodila nabantu abawu-5 okusho ukuthi ngosuku uzokwazi ukuprocessa ukuthi abantu abawu-5 bazizwa kanjani, nento oyikhulumayo iyazwakala, nezenzo zakho ziyabonakala. Ake sishiye-ke yokukhuluma, nezenzo zifakazela lento oyifisayo. Manje guys, kunosisi waseNkandla la wayememeza, and usisi waseNkandla yabo ukuthi abasekho amavidiyo akhe. Uma ungahamba uyolalela izinto ayikhulumile, uyithole kuye umfana esenjani, esezizwa ekhamfi, usekhuluma iy'ndaba zakubo. Banjalo-ke
Yazi ngeke ngiyicabange leyo nto nami ukuthi hayibo, uyazi ungayitshela ukuthi ufihlile izinto ozenzayo, kanti-ke lapha kini omunye uma ese-happy emjulweni uyobe sehleba ngani kuy'thanda zakhe. Ha, wena uy'tshela ukuthi hhayi iy'ndaba zami akekho ozozazi, kanti lapha kini uma sebe-happy emjulweni babuye behlebe ngemindeni yabo. Yewe anethu, mina nokucabanga izinto eningi, kodwa leyo nto leyo abanye phela umjolo uyabasanganisa. Umuntu usehleba ngekubo emjolweni, uhlebelani ngabantu bakini? Uhlebelani iy'ndaba zakini emjolweni? Lokho kukusiza kuphi? Ngoba mase kuhlukwana ilana-ke esevuka lo munye esho ukuthi hhayi phela kini kunjena, okokuqala kini aninayo lento, kini utshelwa uwena. Hhayi na guys, mina kodwa bese ngikhuluma nani yonke lenye engasangeni kuthando nesithembu nakwizingane ezesithembu, ngikhuluma nani ukuthi kungenzeka kube usisi, uthole ukuthi usisi ubhuti akasa-understand ukuthi hayibo base bebabaningi kangaka abamfonelayo, isimo sakhe sokuthi lolu hlobo nakubhuti uthi wena hawu yazi ubani bakithi iy'ndaba zakhe ay'pheli, kanti isimo sakhe. Ngoba lo oqondile nempilo noyazi ukuthi impilo nje iyodwa iyabiza, nokunyakaza konke kuyamthinta lo seduze kwakho, angeke enze noma kanjani, ngeke. Uyabona nje lo ufuna ukuthi impilo enokuthula, impilo eqondile inje, ngeke enze noma kanjani. Manje lo osemhlabeni wakhe yedwa, lo mhlaba akuwo o-right futhi omuhle kuyena, nomhlaba wakhe yedwa, njengobhuti wethu lo odansayo, anombona ukuthi emantombazaneni unjani. Uyasondela emantombazaneni. Mina ngize ngithi-ke engabe imenenja yakhe iyanaka yini ukuthi-ke njengoba esondela emantombazaneni kuthiwa nemali khona, uphephile yini. Hhayi ngeke ngimdabukele bakithi, kodwa ngiyamthanda. Kodwa uyabona ukuthi la ekhona ujabule la. Manje isimo esinjalo busibhekisise ngoba hlampe uzolobe ukhala ubhala konke amaphetshi uthi-ke sengibambe ukuthi, sengibambe ukuthi, sengibambe ukuthi. Hhayi, wena wenza umsebenzi uyingxenye yokujabulisa ubhuti, ngoba ubhuti ukulesi simo. Ubhuti ukulesi simo, kwase-ke waqondana nawe, kanti-ke wena washeshe wangafunda ukuthi hayibo, uyabo, khona abazongishaya ngisho ulona uSigomoda. Angithi sambona ukuthi amjabulisa kanjani amantombazane, indlela adalwe ngayo. Nosisi-ke endaweni sibe nawo kuthiwa hawu usisi wakabani, uthola ukuthi njalo bonke la bantu athi ama-boyfriend akhe akusiwo ama-boyfriend akhe, ukuthi nje kuyamjabulisa. Omunye impela eze engawathanda amantombazane. Ubudala-ke lokho-ke, angisho futhi ukuthi nikudelele, bengichaza leyo nto ukuthi yazi ngike ngiyibuke ngicabange ngithi hey, umuntu engalobe ehlupheka omunye ethi hey uyahlupha lona, uyachitha kunjani, kanti isimo sakhe ujabule eduze, ujabuliswa uphathambani. Ngibhalisa kukhulumeka.